Sawube na wena ogcwele umlilo. Sawubona wena Nkosi yaphakade. Sawubona wena Nkosi yenkazimulo. Ehena. Yithi laba Nkosi emhlabeni emini. Yithi laba Nkosi, yithi laba. Sizofuna wena bayede. Sizofuna wena Nkulunkulu. Sebakuzamile okunye kwahlulekile. Sithana sibatshela ngawe. Satha uhluleki. Sawubona wena Nkulunkulu. Sisikhona. Sizofuna wena. Hlumela noJese. Banda kaDavide. Ngaba yensindiso yethu. Mafunga ngajiki. Labe kade khona. Hlabuka kasekelwa. Konke. Shola bahaya. Ukapaida saida. Riyamaka shanta. Enamanoko shika. Bayede wenkulunkulu. Bayede wenkosi yenkazimulo. Bayede wenkosi estalweni.